sanibonani lophambukeni ngilodrick sibongo kaNkosi ke ngibhalele ihlelo ke uyangithanda uyanginabela cause kunemuntu lemcrashela too much kahle ngiyamnabela kahle siyibeke njalo nemnabelako khona ngala eKasi ngihlala khona so ngingathanda ukuthi majida ngangisita ukuthi ngihlangane naye ngiyabonga. Sanibonani guys, igama lami ngimNosihle sibonga ngangomane ngihlala kaDantshi enkomeni ngifunda eZB. Ngiyeva bathi kunemfanelo bathi ungibhalele la uyangithanda uyanginabela. So angathi ukuthi kahle lo guy ufuna ini because le show imayelana naloko. So amulingi ukuthi ngikhona kubona lo guy sikhona ukukhuluma ngimuve isikhalo sakhe ukuthi kahle yini. Ngiyabonga. Ilanga Rains music baby. Yeah. Just like everybody else, nami ngifuna kwamnandi uyabona. Nami ngifuna idlahle lihle, ngifuna ukudrive Kanyamazane we on. Ngifuna ukuphila kamnandi. Yeah, ngibuyile. Ngiyangithanda noma uyanginabela. Episode number 3. King Majaiva your boy mfana sespy kaDantshi ngomeni. Neli spread. Bafethu, namhlanje ngisathembisa. Akufuna isiphuthe maseko la. Nginemjide lobhalile wathi King. Hlanganisa uthi yami kubona. Sengibone isigila ngayo, yabo? Sonyana bafethu. Hamba ngohlanga achuzi, angitshela story sakhe. Bese ngihamba ngifuna ingilozi bafethu injalo akuna nginga usiza ya sifikile estradini saathuza yena ngiyamfonela yaphuma ngifuna ngitshele kahle ukuthi bafethu King lo mandem ngifuna umgurasho noma ngiyamthanda yabona ngoba 18 udiba complicated ekugcineni bafethu mara kunanginga sesitova ngayo. You're at the sushi. Since I'm ada. Since I was side. I went. Bafethu yasimtholile usukhona cela kugeza mara kunankinga sidova khona. No, Cheva. Hayi 100 mfana mntana. Ya, bhala ngifikile. Ya. Ngimoshile. Awufinde lo message appliwa. Ngifuna ukuvisisa isikhathi wena madam uyamthanda noma ufuna yini? Hey mfethu ngifuna into. Hey nje amkuthi lobunye. Lokadala ngikuthanda vele kuthi la kancane titi. No, kukhona kancane yabona. But ngeke ngithibele phela inyawo yini yabona. Because nami vele ngigrand yabona. Nethi ukuthi maye vele izithwa yabona. Ufuna kunamathela kuphela. Emnandi nje. No, mara kunankinga nabapha. Ngoba ngifuna ukuvisisa lapho kuphela yabo. Manje mina ngomthola njengoba ukhona la strategy sakini. Ngomthola kusenkulu. Ahlale kuthini la ku town so. Ne. Yeah. Wena ngokuthola njengoba unethi number yakho ke sesithombe sakhe ngiyamadi ngijwayele kusakhe la. Ngijwayele yabo. So yamfethu uniketele ma kwasikhashana nokufonela. Ngitshela sa chief madam ngitana yabo 100 yabo. Thina tana muhle leto. Ngajabula nje Thina tana njengoba so ngiyavuyandukelela futhi urathi kakhulu. Yeah. Bafa. Akunankinga ngoba shiya ngomntana. Anginkinga mfana mntana. Yeah, yes. Bafethu injalo simtholile athi yabona uthini akagegiza uthi ufuna kunamathela mara bafethu yathi mara madoda. Mara kunankinga namathelana. Bafethu samenze ufunela umfati injalo. Sanibonani shem. Yabo. Bafethu injalo ya sifikile simtholile Beyond simseshile samthola akahlala ekudzeni. Bafuya ngimangaliza so sabakhuluma nemfoto ohlala khona mara kunankinga bafethu njengoba ngibitile ntomsida ukuthi batomjuba noma batomvuma asathi bana bafethu ngizozama konke kusemandleni I'll try by all means ya sengisi bafethu asengifonele lo Beyond sekhaya ku khona la ubukhona kumba ngeke bakasiya ngasathi cameraman semahlathini la Yes, Mugen. Njani? Ja, sesifikile sidanga segedini ekhakini. Oh, okay. Thank you. Ya, bafethu injalo. Uthi uyeda siyamela.
Ngiyabona bese uyakonhlisa uyangikhabula no asithathe wona madam ya ukhuluma na king la noma ungakazwa ngibona solo sikhuluma efonini no sesifikile nyaka so madam njengoba ngichazalile unabhuti la futhi uthi ugcwele phela mara yena ngendlela ichaza ngayo uthi ungala lesakhe kunginabela Hawu nobela mina. Thina vele nakudzala kubona nyala kasakhona isibambo phela makubona kuvele sukume ivangeli Jesu konke eve ngathi angangena solena dumisa manje nona awukunaki nako Angikunaki. so manje wena yini ukude umuntu inyalo ukuthi singakumbona mjiki Like kuthi umuntu lengihlekisana naye. Ukhona nginaye ethi ngoba yabo akenditona vele akangijabulisi. Bafethu akenditona asicatulule lapho ngifuna kuyiva kahle Uyenda yabo. Nesikusa akafiki Akafiki la ngifuna khona mina. le kunangisanana bafethu basikhuluma so mara kunanginga akunangi so manje ngicabanga leyo utafika okay manje wena sifuna ukubona sesinganyalo kuyo mina ngikulanze ukuthi siye phela nyalo yena uready ukuthi ngikubona Yeah, singasambona. Qoba Yeah, ngifuna ngimuve ukuthi uthini. No bafethu manje uyavuma ukuthi sambe sombona bhutwethu bafethu cameraman sambe sobona le out super nawo phela nomvulo phela phela iphela njengoba usho ukuthi simara yahluleka yento khona Khona ke la into ehleleyo. usho ngalokho 100. Manje na usho ukuthi ngingoma sistering kahle kahle ne degree lapho kuleni Nangite nade ngoba senyasho. hayi bafethu akunanginga Madam, sesifike la. Ne, outside la. Boy, na stool, na. Buka pa na stool. Tama la. Najaiba. Ba. Oh, mfana. Let's see the baby start. Na, msweet. Oh, najaiba nazo ngusisa mfethu. No, ngichalila. Bafethu, ngimlethile madam. Mara kunankinga. Nyalo ngibashiya bakhulume la yabo. Phela na ukhuluma ngitshela iqiniso. Yeah, madam. Ungaqina isibuso nawe la. Ne. Awuchamtse kuthembe wena phela la. Awungafu mfethu. Ne. Hayizo bafethu. Bafethu mina ngiyaphuma kule space. Njani? Ngiyaphila yo. Yakade ngicela ukugcina ukuthi wona. Cala funa uyicela. Ngicela sekuchaze majayivani lana ngani crisis lenhlupha kakhulu yabona. Angathi nje ngiyakhala. Every time ngibona nje. Ngiyakhala angathi singiyazama uyi-avoid this thing but yabona angikhuli Ukhalelo lokunjani ukuthi uyangifuna kumbe njani? Ngithi yabona ngathi ngiyafuna i-complicated into kakhulu because mina ngisenza nabo but kuwe just nje na ayibeke kahle bona but ngiyakubela nje wangisho bona ngiyabona lapha ngithanda kamnabela mina ngingala ukuthi kunabela yabo because ngithanzi nje basandla no ukuthanda ngiyakuthanza kona nithi ukuthi ngiyabona ukuthi ngeke kube lula ukuthi sizathandzana umuntu nomuntu soyikela la kwendawo yabona lefana leyo hayi ngiyakuva bhuti ngiyamangala yathi uhlala khona la ngilokubona bona ngidlule mara usungaze ubhalela abantu kunokuthi uthe khona la yabona lento le yabona ngathi izinama ngiyana uyanga i-girlfriend ami nongibona hamba nayo lefana leyo yabona so ngekumane kube easy nje ukuthi vele sengibone vele sengiyadabuka yabona asa like ngoba yabo ngade wayubuya ngayo wena okay mina benginokubona yabo kona angeke ngisho ukuthi ngiyakunabela kuwona mina kuwo ngikuthandzile yabo nokubona indlula ne-girlfriend so nathi ngithandzile because of thing ngichaza ukuthi ngiyafuna ukuthi sibe tuka relationship mina nawe yabo njengoba uthi nemuntu ngingenda njani nje okay sidonda ukuthi ababoni nomuntu akakaboni nomuntu wami akaboni yabo
ngiyazwisisa lo. So but akunesicomplicated thing yabo sesikwamisindo nanana yabo. Ngifuna njengoba unifuna njalo ukuthi le nto okukhona vela i-right yabo. Angeke kusuka emsini, angeke. Because nanginaye umuntu ngifuna wena mina ndokushaya call back babona angeke umane imali ngifonele yabo. Yeah, nama ngeke ngize ngikufonele nawe nawufuna mina into ushaya call back yabo. Kundikalana. Wena socheka wena usila kundikalana baba amakhamera skipani la. Sorry. Kundikalana baba wangishuthi wena baba wangishuthi. Baba wena kundikalana. Kundikalana. Manda khazela kufundekalana. Khazela yini ma? Ha? Yiyo khazela. Baf. Baba buya. Man. Wait. Khazela ina sozelo wena la yuthola konanjani? Noma nginabe. Wena manje umuntu wami la show yini nani wena ma show konanjani? Ngikhala ngibhalele Manje wena mina Ubhalile kusafuna unkulunkulu. namba ngade ngibona sebavela la. Manje yala siyavela. Uyanyiwa. Today. Ngitshela ukuthi ngiyamthanda mina. Oh, mara maya, baba wena kunanjani? Baba isho yona baba camera kan skipani vele kanje. Kamera mo camera kunanjani? Singinga namuthi. Kuna kundikalana. Akusena guys. Ay. Baba ume wazoklimata baba. Baba noklimata baba wasonsela kimi baba noklimata. Wena kunanjani nga? Guys ngelo bhalele ngiyamthanda nabela. My Uya phela sithanda njalo kanje sesiyangishaya ngedwana buka. Simaye okay bani basinji baba wambuka njalo balwela nyalula so. Bangathi yakukazela ukuthi yabona imidlalo nomsidala yokubhala ukufanga amedeni yabo. So let's do it. Wala my la bopanga yena. Mara manje mushito kutsena khona phela phela. My mina. Let's go see mara me. Oh mina wakathatha ngolo efamini. No, bafu athi le efomu wathatha lo khambona le nota khona abantu chama ni sizelpap njalo sizelpap Ngiyalana. Khazela phela usethi ngapapa ni khazela ngotsimi. Phela ngathi singasekhazela. Oh madoda athathe wena wathathe ngolo ni noshaka lokubaleka ngawukabaleki yabo. Betokuchazela ndo. Ngapho show yami. Ngeke uthi uyemali abantu bambethe itin so ngishaye sekunene njalo. No mara. Madoda athatha ngathi. Bafumane sikhuluma singali yehlisa moya yehlisa inhliziyo. Izabe so ishow yabona le. Uyangithanda noma uyanginabela. Ngiyacabanga ufike ngayela finale yabo. So nomjito ubhalile ukuthi ufuna amedemo. Maye nginkande yabo medemo ngihamba umbi. Yama mara bekashiya kusena khona ngiyakholisa senza umsana. Asona umsana songa. Mara tsona kuthenga so bantu bakho sebabimbe kisoni. Oh ngaye umuntu nomsena athigenela nje njalo nje sale. Nanginga mathi. Medemo ayi. Ngahamba la ngeke ufune ukulimala. Mthetho ukuthi ngiyabona zamini wena ngibonile mthetho. Bafethu. Hayi. Mina ngeke. Yeah. Ha. Apha ngiyakashatha namuhla. Ngiyasengiphinza. Bafethu sengidzinga ama-bounce yabona nyana. Awungeke. Ngiyofuna ama-bounce ngikusigezi. Uyabona ngiyarikhumula likotoyi. Kurong. Bafethu. Cameraman. Baba Samso ufuna ama-bounce angizosithi kushajwa. Hayi. Ho. Nani? Hayi. Ilanga Rains Music baby. Yeah. Just like everybody else. Nami ngifuna kwamnandi uyabona. Nami ngifuna idladle lihle, ngifuna ukudrive Kanyamazane we on. Ngifuna ukuphila kamnandi mfowethu. Check. Lokhu sihlupheka la emakasana mfowethu. Namathuba sokumele senze plan. Hey, fasiteki shona phansi hit the ground la. Freestyle cyber right yazindume ngayo. Bafethu injalo. Hayi ku. Uyanyiwa. Bafoma njani? Mnandi Wafuna uve njani ngale simo lesengenamuhla nje uphatha kanjani emoyeni? Nokwatile phela ngivale ebuhlungu. Cabanga Kajavana nidatwa ngiphayenini yabona. Ngavoid ndotphana le. Avoid ndotphana le. Ukichikimi. Ana uthi uthi awuthatha vele bearing. No, mina ngiyamqaba nje mara awuthi kahle ngasungitshela ngicaba. Ngicaba. Ha bafethu ngibona ifilimu namuhla. Ngiyamqaba nje ukumbona yabona. Oh yamqaba. Umbona ngiyamqaba. Wakala ithuka labo kompoza ngala. Bo. Ayindoda.
No mara bafumara ngizamile ubonile. Ya kungizamile nje yabona. Ine bethamba kahle nje yami. Ngeke ngakhona mfana. Hey. Nethi yathi ngifumfathe Japan. Ngifumfathe Japan ngidla umkhethe komuntu. Befuna into plan vele angisathi manje lokushini kufanele njani nje yami. Manje yilo bena musafuna kumkapa vele noma solo sobonile kusukusoka. Angathi manje ngitobona khona. Wabona next time yabangekho hayi nani. Noma ngibona iplan nesinakuthola igora baba. Angeke ngikona. Ya kodwa singasithatha igora sifuna kuceda ngisithina singazi. No. No mafabona akunangiyo njalo. Akunangiyo sibongisikhatha. Nangibona effort yakho manje yona. No ngicela noma sponsor imali yabo. Akunasuri Sorry njalo. Bafethu nibonile. Awuthi ami stress. Kose nokumura. Mara kunangiyo. Hey. Ya injalo. Njalo. Nangu sesimtholile. Hey. Madam. Right. Hey ngirai. Kunjani la? Ungconywana, ngijayele hlala ngishaya lo muntu. Oh. Ngiyabona musdo ukuthi ubukhona nithi uyalalela impama. Ngijayele. Ngiphethe emalangeni. So vele manje mntokhona usimele simo sokushada. Ngavuma ngani ukuthi ngiyamthanda nankinga. Mara no nje ngeke. Awusafuna ngale njani ngimlahle? Manje mina ukale nje umyashana. Pasa ngalimali mina. Mara manje. Okay no mara kunaki. So manje inamba unjika ufuna ngimthole ngikhulume naye ngiyafuna phela naye. Ngamfonela nje. Ngiyanyalo. Yini phela silimali la. Ngoba ngibonile. Bafethu. Hayi njalo. Yebo. Injalo kunankinga. Ngiyena ngifuna kufanele sibare yabona. Lokho ngokuthi ngizame kumchazela about lehlelo ngoba bafethu tolimara le ndoda yakwade ibrutal. Bonile. Njengoba sitina mara kunankinga. Njengoba ngikalimali bafethu. Sase fresh. Ngiyabuya episode number 5. Angidlala number 4. Angidlala number 6. Ngeke ngiyekele. Ngeke ngiyekele nyalo. Ngeke ngiyekele kusasa. Ngeke ngiyekele next week. Ngeke ngiyekele next year. Uyangithanda noma ufuna umgarage. Manje Evan, ngiyohleli ngilapha. Bafethu mfiyethu. Ya uthi yethu saqhamuka ngalo ngasebhona. Oh, okay. Okay. Come on, Ajay. Ngicathe ngosopholile yale yabona angifuna ukusonzela phela. Ngiyabonga ngashiya ngifuna ukuvunyelwa nje man to man yabo. Wow. Bathabe man ufuna ukuthi ngisimende bakufonele yabo. Ufuna ukuthi ngichazele about lehlelo yabo. Lehlelo phethe ngiba ngiyacabanga ngathi imajayivani nayo yabo. So Bafethu show le iyangithanda uyanginabela. Lana ubhalela mina mawufuna someone yabo. Lo mjithi ubhalele mina ngokugcwele ngamanje yabo. Ngesingaya ukuthi manje ngiyamthanda ngathi ngifuna yabo. So ngenhlanhla lenhle bona manje ngakavumele ukushida sakusevela mina nemjidi yabo. So manje ufuna ukuthi ngikhethe kathulile mina ngiyaconsela siyakusaba kushadwa. Mina ngivumele khona uthanda athi yakho yokuyona semtapha. Akusiyathabi ya. Ngibhalela ngiyathi nami. Oyibuka ngibada ngivele ngisebenza njalo yabo. Noma ukuthi kukhona ngifuna ukungitshela yabona. Khona ukuthi wena vele laphavele bukomshado. Mina buka umshado Esa. Ngiyabona kuthiwa musi vele mara mfethu mara mbama yina. wonke imali ngisipendela umuntu uyayilwaya over fithi ubona senkhula kwento kasovela kwazi ngiyanyanya mfethu. Oh, ngathi vele. Vele kuyithi ngibona ukuthi ngizumbe imali yami. Vele manje sovele ngibulala umuntu. Oh, bemfatu wakho. Ya vele ngibulala umuntu. Hayi no mama nomdala sekukhulisa kakhulu umdala. Thembe ukuthi hayi mina nawe sicabananga masihlangana no. Cabane mina. Ne, yizo mthamo. Awungasabi. Anginosura mthamo ngishiya ngadala. Bafethu, angiyantshela injalo. Episode number 3 uyangithanda noma uyanginabela. Bafethu nibonile. Awuthi yami ngicolele masihlangana soshaya sonke ini Piyong. Akunankinga. Bafethu, umjide wethu lo munye bude dokuthola vele. Bafethu sizobona episode number 4. Uyangithanda noma uyanginabela. Please visit Facebook. Uyangithanda/uyanginabela. Kune competition bafethu namuhla lapha. Soba kune question. Uyayiphendula kahle kuqala. Sokusele ethama 50 rand. Bafethu, check YouTube. Uyangithanda/uyanginabela. Akunankinga bafethu. See you next week.
kangaroo anmengangan lugunis banga umsindo nendutu vele sebanga anbise bonke abomajaiva